Usaphila. Siyaphefumula futhi. Sibonga ukalakala umfana ompero. Uzofuka ngedala. Kahle baba manje lo muthi lona yini kodwa khala. Empeleni umuntu usebenzile wona kodwa efanele kwenzeka lapha ukuthi angeke esakhuluma usihlela. Qiniso lizohlala liqhubeka esifubeni sakho nomphela. Ini? Ukuyithuba lokugcina nje leli. Manje le nto yenzani ke le? Lena intambo yokuthi usande memthungatha engamtholi amdukela angakwazi ukumsebenzisa futhi. Wenze njani manje bathi ngeke? Suka emnyango. Ufuna usihle. Othi ngene la manje. Namhlola wami wenzani lo? Sihle. Otshela nje akusuke la. Susamgodo yakho la. Uphusile. Umsindwana lo wena. Umsindwana ngithi uphusihle. Usihle yakho. Ugule nini usihle? Umenzani usihle plate? Ugula nini? Ugule nje sandugula manje. Awukwazi ungitshela lokho plate ngicela ungena la ngoba usihle. Angizozwa ngalo. Plate lalela. Plate ngikhathela wena ngezwe. Ngona ungibulala namhlanje. Wenzani plate? Ngizakubulala manje. Wenzani plate? Thathani le njala. Ungishayelani plate? Ha? Ngisaphi man? Ngisaphi? Monica. Yebo. Azwa mhlo. Mina nomkhosi. Phithi sisekamereni wani umuntu khona la ukusho ukuthi uwe omuhle futhi ngibona sex. Angizwile. Hayi, sorry. Yini kanti ngithe umuhle. Yo, Uthengise sexy. Hayi nangu omunye phone ekusena ngiphendula amafoni ekusena. Ngicela iphendule ibalekile yazi la. Le cela ukuthi ubani? Best friend yakho. Lieutenant Mkhize. Oh sisi, angazi ukuthi u-ex lieutenant. Angazi mina ngibiza ngobani? Oh Mama Mkhize. Okay, Mama Mkhize ngakusiza ngani? Ufuna ukuhlangana nami? Okay, sithi ngabo 1. Okay. Sangihamba.